Ngiyazi ukuthi uyazibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uMthandeni umculo wakhe ulobu uphuma ngamacozucozu, zidilitheka iy'ngoma. Kuyaba ngathini, uthole nabanye abantu abawu-upload-ayo umculo wakhe ku-YouTube bawusebenzise nabo. Kanti uKhuzani into yakhe iqondile, yabona uma kuphuma umculo, uphuma i-album eqondile, ayiphumi idilitheke. Iy'ngoma zakhe ey'ningi ziku-YouTube futhi angeke uthole omunye umuntu ephoste ingoma yakhe ku-YouTube. Le nto yenzeka kanje, uKhuzani une-distributor ewu-Universal. U-Universal-ke Music wenza sure ukuthi ngaso sonke isikhathi uKhuzani uhlezi ebukeka njengomuntu ophezulu futhi ophethe umaskandi. Njalo-ke mezokhipha-ke umculi laphaya ka-Universal, kune-budget allocate-elwa ukuthi kupromothwe umculo wakhe. So, kungaba ngisho nayimali enkulu kakhulu but kusuke kwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi ehlezi evelile ephezulu, abukeke njengomuntu ongaphezulu kwabanye ngaleso sikhathi. Ngala esayidini elinye, uMthandeni uwumuntu ozimele kahle kahle, akasayinile kwinkampani enkulu. So, ezinye zezinto kuyabonakala ukuthi izinto abazenzela bona, ngingasho kanjalo. Kwesinye isikhathi-ke kubuye kube khona izinto ezishayo, njengokuthi umculo ugcine sewuvikeleke kakhulu ngendlela yokuthi iy'ngoma zidilitheki, abantu abazifakeli iy'ngoma zabo lapha. Nje izinto ey'ningi ngala angeke zikwazi ukufana nezangala 'cause lo u-Universal ziningi izinto okwazi ukuthi uzenze ukuze kubukeke sengazuthi lo omunye uphezulu komunye. Singezugxeka-ke kakhulu ngalokho 'cause naye uMthandeni ngala esayidini akafuni ukusayina kwinkampani enkulu and ufuna ukuziphruvisa iy'nkampani ukuthi akazidingi ukuze aphumelele, and usekuzamile-ke lokho ukuku-prove-a 'cause even though engenayo inkampani enkulu emdistribhuyithela u-music wakhe, but ukwazile ukuthi alwe nenkampani enkulu wayinqoba 'cause uKhuzani uhlulekile ukuhlala ku-number 1 lapha emashadini ku-YouTube, but uMthandeni uthe efika wangena ngosuku olulodwa bese edla u-number 1. Kuye sekudida-ke indaba yama-views ukuthi ewu, uKhuzani usebukwa abalandeli, ulalelwa abalandeli base-India abangaka. Abaningi-ke abayikholelwa-ke le ukuthi kunabantu e-India abalalela umculo kamaskandi ngale ndlela ekuvezwe ngayo laphaya ku-information lapha kuKhuzani lapha ku-YouTube. Angazi-ke mina ngiphawule kakhulu, ngizozwa ngawo ukuthi nina nithini. Ngabe bakhona abantu base-India abangaka abalalela umculo kamaskandi okanye imbudane nje esikhulunyelwa into engekho, ama-views athengiwe? But-ke at the end of the day bonke abaculi bayabhusta if bekhiphile ukuze ingoma zabo zizovela ebantwini abaningi. Angazi-ke ukuthi lokhu kokuthenga ukuthi wathenga ukuthi abekhona ukuthi kwenzeka kanjani. Seningangiplaka-ke ningibhalansise nami. Uma kuwukuthi uwathengile, pho kungani-ke nalabo abanye bengavele bazithengele nabo? But-ke sizohlangana kwi-comment section ningichazele kahle ukuthi nina uthini owenu umbono. Sharp.